Ngithi mina ave nibahle nabantu bena ngifuna ukuqamba amanga. Niyafanelana kodwa niwagade boswithatha ama-relationship angoJanuwari. Ama-relationship angoJanuwari anokuba nendlala phakathi. Anokuba nalesifo sokuthatha noma yini ngoba phela vele uJanuwari. This time next month ila sobona khona ukuthi kwenzekani. Ngoba uFebruary 14 ilona suku ongalethemba mekuza kwezothando. Uyalazi usuku ongalethemba. A day you can trust is February 14. Ila sibona khona ukuthi ya umuntu wakhe lo akade sibelesele ngaye ngempela noma hawu wazi wasibelesela ngomuntu waseyanyamalala mase sidinga ukumbona naye itatazela no teddy bear. Hayibo. Uyabona uma ungabe unomuntu njengamanje ungasixoxeli kakhulu ngaye silinda uFebruary 14 sifuna ukwazi ukuthi uzobe sakhona yini nokuthi uzombona yini noma uzobe busy noma suddenly uzokwenza i-overtime ngoFebruary 14. Uyabona nalabo bathi my boyfriend will never do that to me. Ilaba dudethwa khona ke. February 14 ilona suku lomdudetho wangempela ke. Uyabona mungadudethwanga wanga find out wanga realize ngoFebruary 14 ay usuku nayo ichance kuleyo nto ohleli kuyona sithi ungaqhubeka. So nje mina I can't wait for this time next month sibone ukuthi kwenzekani ngoba iziyakhala zizobe ikhala bese kuba khona laba ke abangichazayo nje abamane babe wo deputy Mseleko umuntu awathenga o4 ama president abanika abantu bakhe bonke abashiye bejabule nomunye ayitshela ukuthi uyena bese kuba khona futhi nalabo sisi abangayidlali kanjalo igame yokududethwa bona bamani bayithengele bona ipresent munganami nje sesiyamazi mungavuka nje kuseni yomfice ngenesitolo ezothenga uTeddy bear nezimbali bese yabuyaka azositshengisa ukuthi udali wakhe usemlethelile ayisiyoncoma ke nathi ke simjabuleleke aneda aphume sisaleke simhlekeke senze njalo nje nani niyazi abanye ke Nkosi yami hawu kodwa Nkosi yami unibanika uthando laba bazamayo abalethe inkomisho ezibhalo I love you noma sigcina sikhangaza impuphu nerice nje kodwa basuke bezamile. So ke nje bathandena abantu benu kodwa sengazi ukuthi ningangavula kakhulu uMzansi account ningabona ukuthi kwenzekani ngoFebruary 14 ngoba uwona ojwayele ukuba usuku olicacisayo ukuthi umephi. Uma ungadudethwanga ngalolo suku hayi abakini baswebe nawe wena uzobe ukuphi ubani nje othi mina angidudethwa mina ngenziwa leyo nto mina kholutho there is nothing for me to find out othi nje there is absolutely nothing for me to find out ayikho into engizoyifind out ngomuntu wami ngikwazi konke othi nje mina sho February 14 ngaphandle mekuthi oyedwa wethu use-ICU noma usemakhazeni kodwa siyobe sindawonye othi nje mina ngine sure ngoba lokhu usuku olucacisa izinto njengaloliyana. So nje mangabe seyizithi ko January 14 ngisuke sengijabula ngithi ya siyasondela ke manje siyasondela ke siyobuka izikeshi ke manje February 14 suseduze sisobuka izikeshi futhi kulonyaka ngikhathela abantu befike badla izimali zabo nodali babo mase belobeza kuthina la mase be stressekile sebedudethiwe bezosiqedela utshwala bethu bezosiqedela imali yethu befuna silosibakhipha ke manje siyobaduduzela ema restaurant. Downloadile ke munabangani abajolayo download i-app yeBhayibheli siduduzana ngeBhayibheli disiye. Siduduzana nje ngevesi leBhayibheli. Uyafika uyakhala. Siduduzana nje ngendoda yabafelokazi, siduduzana ngoyise weintandane sikhathele yinini.